Osanibona. Yebo. Yebo, yebo, yebo. Ngibosaniletha ngalo ndlela. Ayibo, ayibo. Yazi uqale lishaya kancane nje. Ngasena nomoya ke futhi. La nginamatha. Ey mina yazi levule ngake siqhamuka. Awusaphathene neumbrella na ngoba phela uphuma uvele ubone. Ayibo, liyaqinisa la khemezela nje kancane. Hayi nomoya ngifuna nje imvula ihamba nomoya hayi. Kodwa kubonakala ngelanga emini hayi vele khonga yona imvula. Hayi ukuduma duma ke nje. Sazi senzoqhubeka kanjani nalowo bhek. Ngizwanje nokusondela emabhodweni kuduma mina. Hallelujah. Hayi ha, ngafika ke mina. Uyebi? Edrobheni. Oh. Okay. Ngiphaseleni ke nkosi yami. Emnandi nje. Nje uzokhumuzana nokeroti wami. Hayi bo. Awuphatha ngalutho ufana ngisho aphula. Ake ngifika nje la kwakho angiqondile nanokuza la. Ungibona sengiphuma noma selina. Ngifonele nochakide lo kakhulile. Babe ngane akhulile. Nkosi? Nkosi. Uthini? Adeke lo ke baleka ke baleka nendaba emali yengane. Useyangitshela ukuthi angazi hlangane noma sibisa angazi benhlangana phi. Contact nikeze yona imali angazi kanjani nanamele ngeke kuwena. Amanca. Anginjalo enza lento yokubalekela eze kumina ezozeze kuwena nje. Uba manje? So. Musa. Ntombi. Yaphila. Unjani umzukulu wami bakithi? Awuphela muswake ningilethele ingane bakithi. Aningilese sengaze ngihlangane nale ngane singibuza izindaba emgaqweni. Kanti kubambeni ngempela kubambeni. Hayibo, tshela umkhonyana angilethele ingane, hayi msana ukudlala ngami nini. Nam ngimbonile. Cha, akasho ngolutho. Okay, hayi matha ngizokukhonzela ke, ngizokukhonzela. Okay ke ntombi ngiyobona ngani. Mengaba nimlethi nje ngizonifonela, ngizofonela umkhonyana straight nje, ngizovela ngiqondise ucingo kumkhonyana ngithi ngicela ingane yami, ngicela umzukulu wami yampela lo ngane. Okay ntombi. Lungileke. All right. Ngiyaxolisa umatha. Intombazana. Ya uthi inkosi kwase kanjani ke? Uthi inkosi ke imali uyinikeze wena. Siyamlibi naleli izulu. Cha kodwa ngeke singayikhulumela indaba. Uthi inkosi ke imali uyinikeze wena. Ngaphela kade ngimtshela ngithi sifuna nokuthenga phela inyanga ihambile manje, sifuna nokuthenga manje. Hayi iyaphela nje futhi sephakathi kakhulu inyanga lento yakhe nje. Ngithi angizwe ngaphela ngibuye ngayitshethi nje mhlawumbe wenza ukungiphebeza nje ngaphela kade simbelesele. Uthi ukhuluma iqiniso ubuye abe nokugebengwana nje leya mfana. Awumeke. Nangu noma usala esohlangane nawe edrobheni. Oh, oh, ish, yeah, ngiyakhumbula ngimbonile namhlanje. Ubehamba ngale moto yakhe nje? Ubehamba ngayo, hayi bo. Hamba yedwa noma uhamba nomyeni? Hayi bebehamba bobabili, behamba bobabili ngoba yena ubehlezi ngalana. Anti bekushayela yena kona beshayela ngalena ehlezi ngala eceleni. Okay, uthi contact phathisa yona? Ngiphathise yona. Uthi konto yami akuphathise yona wena. Ngasenhlangana edrobheni. Oh. Cha phela vele ke masibisa ulontu nje. Ikhona nje intwanyana ke phela ke masibisa abeyiphathisile vele. Bekuyini? Bekuyimali sisi. Oh, iphi ke pho? Hey, we masibisa kanjalo nto besathi sazoxoxela mina kusungihambela phambili. Yeah, ungixoxele. Ilotunji. Shuthi unginezile ke imali ke ke vele kwasho ukuthi ke vele nami angazi ubone ngani ukuthi bengivele ngiswele nje. Inekhala ikhadlana nje bengifisa ukuyivala. Hayi thatha ke ke sisi. Imali ima wezikhadlana. Imali ekunikeze yona uthe ubenikeza wena nokuthe unikeze mina. Bengave kuphathisa. Ubengiphathise ethi angonika wena kodwa manje usho kanjani ukuthi ubone awazi ukuthi ubone ngani ukuthi unezikhadlana? Nca ngisho ukuthi phela ke hawu kanti masibisa awudade wethu wena. Ave udadewethu. Ngifuna siqondise isiteshi. Kanjani manje? Isho into eyenzekile, qondisa isiteshi kusho ukuthi ungiphathisa imali sisi kodwa ke kwasuka. Nca ngithi ngisachaza ukuthi Ungiphathisa vele ngisedolobheni ngixakekele nje ngiphithene ikhanda. Hayi ke ngase ngithatha ke nami ingxanyana ngihambe ngivala ke ikhala ngavala ke. Sisi ke kodwa ke kusalileke lesalileke. Ikhona esalile. Ikhona phela ke. Imali nesalile Matha. Kusho ukuthi kusala isigamu sakho uhafu wakhona imali. Njoba esunginikeza i1000 kusho ukuthi wena udlile u500 rand. Wangishela u500 ngoba le mali yethu sobabili so kufanele ukuthi sithole half half. Awu sisi kanti manje ngoba phela ngiyakutshela nami bengixakekile. Angiphiki. Yebo ngisebenza. Kodwa ke manje lokuxaka kwawuxakwanga yimina. Kodwa manje sengingena mina kukona. Nca phela kanti manje wena maka Nomusa ngisuke ngabona mina vele wena unayinkinga. Beze noma ekunika uNomusa le mali bizoduva nje la endlini ungayenzi lutho. Kanti mina ngixakeke ngempela. Kanti wena Matha kuhlula ngani ukucela? Hawu manje mase ngicele kuwena. Sefane ngizocela. Hawu kahle bo wena. Hayibo. Ngoba nangudadewenu kusho ufuna uzithathele. Angitshontshanga ngiyakutshela nje ukuthi ngithathile nje ngoba phela vele njengoba ngisho awunayinkinga wena. Mina ngineyinsizi Masibisi. Ngineyinsizi. Yabona ke sekuvele kwalunga kwaze kwatsheka. Kanjani? Kulungile ugcine lo 500. Nalo udlile. Bagcine bobabili uyezwana? Uyangipha? Cha ngiyakupha ngikudumi. Ungaphatheka ngiyakupha nje. Vele wena uyakholwa. Vele futhi umuntu uza ngisho ukukhuleka nje. Awuthi baba kusuke ngizwe ukuthi uyakholwa wena lokho ngempela. Ingane yakho. Ngiyabonga ke sisi. Kodwa angikholwa ngizengidlule ekhaya. Leyana kaNkosi ke iphi ke ngoba ngifuna yona. Iyona ke leyo ngeke uzuyithole. Leya Nkosi. Nami ngizosebenzisa yona. Kanjani futhi manje? Kanjalo nje. Yabona nje uzosebenzisa le yami nawe uthathe kuNomusa. Nami ngizosebenzisa le ngithathe inkosi yaGomora. Hayi Masibisi sizophambana ke manje. Asizophambana ndawo. Kanti asizophambana nje kwakona. Kusho ukuthi Masibisi ubugebengu lobu buhamba la emthanjeni yakho. Cabanga ngoba cabanga ngitshele. Ubaba kagogo unginikeze u1.5. Uzoba malelo 1000 ngiqhubeke ngala 1.5. Sekufanele ngivele ngikuyele emaphoyiseni wena. Amaphi? Amaphoyisa. Lasibenza nombongeni? Cha nje ngisho ukuthi kufanele ngihambe ngiyele ngiyokhuluma nongqongqoshe uqobo lwakhe. Ubani ungqongqoshe? UJenene. Oh. Khuluma nje nongqongqoshe uqobo lwakhe uthi cha. Uzofika Matha. Uyiqola sisi. Oh. Uyiqola nje umphakathi uhlalisele ibhojozi. Okay. Kanti yini ngempela? Hamba kuye ngqongqoshe. Masisi awukhipha imali yami Nkosi yami uyangazi ngiyahluphekela. Angidlali ke ngibheke ebusweni. Angidlali kwakona ngeke uzuyinuke ke. Kanti yini ngempela Masibisi? Ngifundisela bezayo. Ufuna ungibona ngenzani Masibisi? Ufuna ungibona ngihamba ngani? Ungibona ngihamba ngezinqa ngingenalutho. Ungahamba nangezinqa ke. Vele izinqa zakho ngiyazazi ayibo. Osho ngathi manje ngizobe ngiqala ukubona izinqa zakho wena. Ayibo. Nangibolo. Wenzani? Suya cross. Okay, qhubeka ke intombi ucross. Kusho ukuthi kuyoqeda inyanga yonke. Phuma sathane. Phuma. Phuma. Masibisi Nkosi yami kanti. Phuma. Ngisocross uqedile. Hamba. Uqeda inyanga yonke lokho kuhle. Uhlalele kabi wena. Ngizodlala wena mina ngizodlala ukufa. Angumfazi lo. Wesathane. Uyisikhokho wena. Uzoyilanda lo mpuphu. Ipunish lami leli. Yabona lo sathane. Nonsense umakathangithini. Udla imali yami. Funa mina ngi-understand ukuthi yena uyisebenzisile imali yami. Mase kufanele ukuthi ngidle umntana wakhe usenenkinga. Wabisho umuntu. Azi umuntu aqedele ukholo. Makuthiwa khona umuntu ongiqedele ukholo lo mfazi. Siyabonga kulaba abasubscribe-ile kulaba abangasubscribe inkinga yini kuphi? Sefane hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe anike ngoba nakho ningaboni fanele subscribe nina aniboni. Ubakafelani pho? Ngiyacikeka mina. Why ubakafa? Nibuke ni like and comment laphana. Hayi hayi hayi. Bakwethu. Kube njalo ke ngane zakwethu siyabonga ke bye. Ngabhayini.